Amen. Kodwa kangizokusho lutho uma umuntu ngisho into eyodwa lekulele ngizuyisho. Ngizwa mina uthi angazi uma sizwe sonke yini. Abantu bayafika mawusesimeni. Asikhonde ngithandile lapho. Abantu benzenjani bazalwane? Bayafika mawusesimeni. Ngithanda lento yokuthi abantu bakwenza izinto oyenzayo. Usho kanjani bazalwane? Abantu mabefika ukhala. Bakhalisa. Uma ngabe befika umwaba bakunwabisa. Kushuthi uwofuna kubatshela ukuthi asimwabi. Yes. Amen. Akekile ngendaba yomncwabo. Yes. Nalamaculo emacula nje nokuyisele eceleni. Ngoba balalela wena abantu if you are hopeless. Nabo bazozabe hopeless. Uma ulethi ithemba. Angidluleke ubuthunga ngisho into eyodwa khona ivesi engelizwile lisho omunye umuntu izolo. Angithi uyabona ukuthi ngiyalalela bazalwane. Ngizomuntu nje kukhona ubabe engathi ufunda kahle lapha engizocela lufunde nje ngisho ukuthi bazalwane ngilizwile leli vesi Isaiah chapter 45 verse 3. Ngizosho nje lona bazalwane ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sihlanganyele kuleli sonto lami. Amen. Amen. Uyazi kwenye indawo ngake ngafika bekhuluma ngomunye umfundisi owayene ministry yokushumayela ihambela amabandla. So washona lo mfundisi. Kanti emgcwabeni wakhe kuzoba khona nezinhlelo. Uyabona? So seziyahleka ke ngesikhathi eshonile ezongcwaba. Bathi lo kushumayeli lusebenza. Kodwa awukho umsebenzi ebandleni lakhe. Hayi mashala ngayicabanga nje letho mase ngithi abantu basuke babukela ama households bangabheki ibandla the church. So when I'm here it's not wasted time. Wherever you are it's not wasted time ngoba le yobhekwa ibandla not ama households. Funda baba. Ngiyakunika ingcebo yobumnyama nemfuyo ethukusiwe ezindaweni esithikileyo ukuba wazi ukuthi nguJehova okubiza ngegama lakho uNkulunkulu kaIsrayeli. Awuphindeke ume nje emva kwalesi sigama nasokuqala. Ngiyakunika ingcebo yobumnyama. Uyabona nje basengabazalwane ukhona nje izinto okufanele sifunde sicabanga ngiyakunika ingcebo yobumnyama. Amen. Hawo. Ingcebo njengoba sifuna ukufunda ngabo ubumnyama kodwa uNkulunkulu ufuna ukusinika ingcebo yakhona. Akasho ukuthi ufuna ukusinika ubumnyama. Kodwa ufuna ukusinika ingcebo yobumnyama. Niyoza ngelinye ngamzoyakhe. Qhubeka baba. Nemfuyo ethukusiwe ezindaweni esithikileyo. Kuthi kunemfuyo futhi nayo injani ithukusiwe. Ungacabanga ukuthi yonke into yakho uyoyithola. That is why igolide akujwayeleke ukuthi itholakale phezulu. Uma litholakale phezulu kusuke kungoba uNkulunkulu efuna ukukhombisa ukuthi mawuhlakaniphile kuzoba nephisana encane phezulu. Isho ukuthi nilapha. Mangabe wena uyisiphukuphuku uzothatha leli qhezwana ugijima uziyosithela. Kanti bekuyi-indicator yokuthi mawungakhipha. So kuthiwa kunemfuyo kodwa injani? Ngisho ukuthi bazalwane singahlupheka nje kusebuya uJesu. Kodwa iBhayibheli lithi kunemfuyo ithukusiwe. Ukuba wazi ukuthi nginguJehova okubiza ngegama lakho. Kufanele kube khona empilweni yakho into othi ngingakasindiswa nganginje, ngangila, ngihamba kanje. Kodwa mase ngisindisiwe, kufanele ngibe opposite yalokho engangiyiko. Kufanele ngesikhathi ukuthi uma ngabe kwakuthi uyaziwa ukuthi umuntu wenhlamba uthi angeke ngiphinde ngikhulume ukuze kube nomehluko from ukuthi bengila sengila ngoba nawe uyiproject. Imithetho yeproject ithi project the starting time ne finishing time. Ayikwazi ukufana kufinishing njengoba injalo ku-starting. Manje mawususindisa iminyaka emibili kufanele ungabusafana nangesikhathi saqala. Kodwa la khulunywa ngengcebo nani nemfuyo kuthiwa ithukusiwe. Mawungenayo ufika. Amen. Ncedela baba. uNkulunkulu kaIsrayeli uNkulunkulu wakho
uthi ngifuna abantu babone ukuthi ngiuNkulunkulu wakho okubiza ngegama lakho. Amen. Ngamanye amagama abazalwane ngifuna ukukunumbatha ngalokho kuthiwa asirejoice irrespective of the situation. Whatever you behold, you become like it. Yeah. Whatever you focus on, you become like it. Yeah. Uma uthi abantu bezokumbusazwe ba-corrupt ngoba bebheke endaweni ethize corrupt. Mhlaba shuthi focus yabo ngikhuluma ngabo. Nathi masobuka bona sizoba corrupt uma ngabe be-corrupt. Angaze ngisho ukuba corrupt. Ngithi uma ngabe kuthiwa. Thina ke sibheke uJesu. Uma ngabe kuthiwa our joy is there. Don't do anything, just look at him. Amen. Bana mama boso science kodwa ngiyayiwathanda lesikhathi amangaba. Bathi omunye umama wahlala nestage. Umyeni engekho isikhathi eside. Kanti ukhulelwe. Ingekho into ayibayo wabuka istage. Bathi boso science akumangazami ukuthi ingane ibe yimbi njenge stage. Kuthi lento kusho ukuthi uma ngabe evuke ekseni ubuka istage ajike aya toilet abuka istage ahamba emsebenzini abuye abuka istage kulokho ebuka istage lisuku lokuqala istage usuku lesibili istage waphela 9 months waze wayithola ingane. Ngiyayithanda lento anginandaba noqiniso bayo. Ngoba ingitshela ukuthi whatever you look at uzofana naye. Thina ke sino Jesu bazalwane asifocuseni kuye nje basekushunyayeliwe. Sibheke yena nje basekushunyayeliwe. Simbheke singamandaba nokwenzekayo. Ngizoshodela le yodwa bese ngitshela ukuthi siza ngani. Uma ngabe uhlushwa noma uhlupheka noma uhlushekiswa mhlambe ngishintshe ngithi uma ngabe uzodubula ngesihlini lezi ntambo zesihlini ziyadonsa ziyastretch. Uma ustretcha nje kancane bese uyasidedela sizowela. Kodwa kumnandi esihlini ukustretch. Empeleni kwesisikhathi esicabanga ukuthi uyasimamula. Kodwa ekugcineni ukuhamba kwalento ephoswa noma edutshulwa ngesihlini kuncike ngisadonswa kangakanani eqaleni. Ngamanye amagama uma ngabe into yenzayo izokujabulisa ekugcineni udonswe kangakanani. Uma ngabe into iyoba mnandi ngelinye ilanga how far were you stretched? Bebekhuluma nabantu abasha bengizothi ngesikhathi uthi inkosi ngilindele wena uhlezi kuyithibile ijoy yakhe egcineni ngoba abanye abafuna ukustretche behamba bebamba noma yini eqhamukayo mayigqoka ibhuku. Akuna joy ngoba liwela lapha ustretch awuvumi lokho ukustretche. Allow yourself uma ulinde ngoba that is stretching. Ngoba uma ulinde kahle ilaunch uyowela edeni. Awuzu ukuwela la iduze. Thina sisebenzayo sike sihlushwe izindaba zomsebenzi ukubona ukuthi yazi ngathi kunempekilwa yona. Kwesinye indawo uke wangibuza omunye wathi hey uzosebenza kanjani nalabo abantu manga usiyosebenza nabo ngoba engazi bebengafuni ukuthi kuze. Mase ngithi abekho abantu abangithanda njengalabo abantu engiyosebenza nabo. Ukuthi mina nginesitha nje umthetho wami. Kodwa kusingo labantu. Isitha sami usathana. Siyaziwa.